Bantwana benkosi bengithi khona seduze nomgwaqo ukuthi sizole sisondela. Bangcwele benkosi besihambile uNkulunkulu usithandile ukuthi siphumelele ukuya emzini engcwele waseBethlehem eNtabazo. Sibonga amandla kaNkulunkulu akasiphe wona ukuthi siphumelele. uNkulunkulu-ke omkhulu wasebuhleni uyaphila amaNazaretha angcwele. Inkonzo yasekuseni iphathwe ngumfundisi uMthembu wase eMsinga emachumeni. Bantwana benkosi, indaba kaShembeke inkulu idinga thina nje ukuthi siyilandele ngokuyithanda nangokuyihlonipha, ngoba uNkulunkulu omkhulu wasebuhleni uyasiyala njalo bantwana benkosi. Maye siyala uNkulunkulu omkhulu wasebuhleni bantwana benkosi, kufanele ngabe sesiqondile. Njengoba silapha nje siwumhlangano, uma kukhulunywa lana kukhulunywa nje emhlanganweni ocishe ube ngangawo loyo ebesekiwo. Ngicabanga ukuthi umuntu nomuntu manje kufanele ayiseshe njengoba sihambe emhlangano, nanjengoba uNkulunkulu eza lapha kuleli zwe kufanele uNkulunkulu abone ukuthi ngifike kubantu engihlale ngihamba nabo ikhathi zonke. Ngoba uNkulunkulu omkhulu wasebuhleni uyakhombisa ukuthi uyasithanda. Futhi uNkulunkulu omkhulu wasebuhleni uze asho athi nginithanda ngokulingana abantwana benkosi. Manje ungazinyezi ulingise le ndoda akwathi ngelinye ilanga mayifike enkosini yasebuhleni yafuna ukwazi ukuthi uShembe uyayazi. Yathi mayonikela le ndoda yasifika iguqe etafuleni yabuza ukuthi kwakwenyanga yezo uyangazi yini mina baba. Wayefuna ukuthi nje isho igama lakhe ukuthi ngiyakwazi usibani bani. Ithi inkosi ngikwazi ukuthi unjani. Bantwana benkosi, umfundisi uMthembu ukhulume kakhulu lapha ekhuluma ngalolu hambe sihamba ngalo lenkosi enkulu yasebuhleni. Kodwa kakhulu ugcina lapha ekuthandaneni ukuthi asithandane sibe into eyodwa. Uze wafika lapha akathi khona ma uthenga inkabi uyiNazaretha uthengelele mina bengazi ukuthi khona umuntu nje lapha onenkabi yakhe nje akayithenga into ifanele ithathwe umunye umuntu. Hayi bantwana benkosi, asilahleni lokho ngoba ngelinye ilanga luthi uthingo njengoba ningena lapha nje noma ubuseyangena ngoba nikhona nina abantu bakhe ngaphakathi. Kakhulukazi njengebhamu nje lezi esesiphathela esontweni ithi inkosi ikusesonidubula nje ibhamu ngoba ningena nazo ngaphakathi kwenkonzo. Kodwa ngeke ngithi mina ngokwami uma uphethe isibhamu noma ngabe usebenza ngaso isibhamu noma ngabe uthi sisemthethweni mase uza la isonto esishila ushiya khona uze wena esontweni. Ngoba mangenzeka sikuphunyule nje isibhamu bese sishaya omunye lapha uzothi busaphi. Bantwana benkosi, libhlungu ke leli gama lokuthi khona ukuthenga inkabi lapha ube nenkabi ukuthi ayishaye omunye umuntu ngoba uvimbe indlela yakho. Emini ke inkonzo yaphathwa inkosi enkulu yasebuhleni. Mayingena inkosi ithi ngiyanibingelela abantwana benkosi, ithi mayiqala ikhuluma ithi ngiyabonga ukuthi nibaningi ngangaka kulo muzi niphumelelile ukuba khona kulo muzi ngobuningi benu. Kodwa uNkulunkulu omkhulu wasebuhleni maye ekhuluma naye ngoba umshumayeli umfundisi uMthembu khona la efike khona wazi wagcina sethi asiphakamise izandla sisho ukuthi asizuyihlupha inkosi esiphakameni. Siyayeka namhlanje kuyihlupha.
nothando lolukhulunywa ngalo lokuzondana esizondana ngakho wathi nako sikusho ukuthi siyakuyeka namhlanje. Waqala khona lapha kwefundiswa bafungisa wathi abaphakamisa izandla. Wathi mangabe kungavumi ngaphakathi kuwe ungasiphakamisa isandla. Baphakamisile. Kodwa ushemba kakhohliswa. Ngoba mhlambe nami ngiphakamise nje bengenza yoba ngibona abantu abaningi bephakamisa kodwa uNkulunkulu uyangibona ukuthi saphakamisa lesilwane sakomhlola ngoba lona onenkabi uthi kuvinjwe indlela yakhe naye ubekhona lapho. Ithi-ke inkosi yasebuhleni maNazaretha uma ningithanda ningifakelani kulezi zinto ekuthiwa uTikTok. Lolu uthando lungaka lwemali eninalo olwanje uba kukhona abathi sekuvinjwe indlela yabo. Phela somhlaba wonke njengoba sila kufanele kukhulunywe yonke into enhle nembi ngoba akekho umuntu lapha ohamba noma singathi osekhona phakathi kwethu sithi uyiNazaretha. Manje kuyadinga uNkulunkulu mayesekhuluma kangaka yana phakathi kwethu inkonzo abe nayo kube inkonzo nje yokuthi asisole maNazaretha ngokuhamba kwethu kungekuhle. Singathi uNkulunkulu angasikhumbula sishintshe ngempela ngoba kade silapha nje besisesibukweni sasezulwini nawe uyibona ukuthi hawu kanti mina ngithi ngenza kahle nje hawu kanti ukuzonda omunye umuntu bengithatha kancane kuyinto enkulu kangaka. Kuyehlazo emoto sesimhlophe sinje bese kuthiwa thina asithandana siyazondana. Ithi inkosi enkulu yasebuhleni abanye ngithe ngo-2011 ngathi abeze bezocela intethelelo kimi. Ithi namanje bakhona lapha abaqashile bafuna ukuza. maNazaretha ukuthethelelana kuyinto enkulu kodwa ngeqiniso uma umthethelela umuntu nithethelelane ngeqiniso ngoba ma ukhuluma ngicabanga ukuthi mangabe usuthe umuntu yamthethelela awusayivusa leyo nto leyo. Amen. Awubusayicabanga futhi ke yakhona. Amen. Manje uNkulunkulu akasize sithi mangabe sithethelelana bese ngampela sithethelelane ngeqiniso ngoba ushembe ngeke umfihlele lutho noma sewuya phambi kwakhe uNkulunkulu wasebuhleni kufanele wazi nje okungakuvukela kungakuvukela. Umuntu lapho ogcotshiwe nje mangibala umuntu ogcotshiwe ngibala umuntu ophambili kakhulu. Mathiwa esenhlasi uthi siyalwa lapha into engekho emthethweni leyo kuleli isonto mina ngafika kusho njalo. Ngashiya yonke into mina ngathi nami ngisizwa ngangayishiya ngafika kuleli isonto ngathi noma sengibona ihawu kuleli isonto ngase ngithoka ngathi hawu lento bekade ngipha ifunani lapho kanti isebenza omunye umsebenzi. Manje uNkulunkulu ke uthi laba engathi abazocela intethelelo uthi bakhona laba yabona ingubo emhlophe lena noma ungaqasha uthi awubona maNazaretha kodwa uNkulunkulu ihlo lakhe liyakubona. Laba bantu angazi ngenhliziyo yami kodwa mangabe wakwaphakamisa isandla siphakamisela umuntu ogcotshiwe wazosiphakamisela inhlalisuthi ike yakhona leyo nto enjalo noma kuthiwa inkonzo ukushaya abantu kuleli sonto kuthiwa inkonzo manje bakubiza kanjalo abanye abantu kodwa ukushaya abantu ushembe namanje akazasho ukuthi ushembe akushaya abantu. Ngicabanga ukuthi bekhuluma ngalabo bantu ukuthi ngathi abeze bese behamba bayobhabhadiswa. Masikile ndlela maNazaretha ingubo emhlophe isho ukuthi usulungile ushiye konke. Ma ushiye konke usukulahlile ungeke uphinde ubuyele kuleyo ndawo. Amen. Hayi ulengisa umuntu obephushwa kuthiwa hamba. Uzinikele wena ngokwakho uNkulunkulu omkhulu wasebuhleni uthi imali lena siyithanda kangaka uthi yiyo le dala kuleli sonto lixoveke. Abantu uthi bangethuka abantu lapha njengoba ngethuka abantu uthi nini ningifaka kule nto le yenu yo-TikTok. maNazaretha sibayeke no-TikTok. Amen. Mina ngibheke nje nami lapha uma ngabe ngisele kodwa ngeke ngibone angazi ukuthi umuntu uposta kanjani ngeke ngizothi upostile into engingayazi ukuthi ngizothi ngiqala kodwa kube ngizibongela uNkulunkulu nje nokufunda kancane ukuthi ngazi ukubhala igama lami
ingadlulisa obondeni bese kufanele ubani obhala igama lomcimbi ngithawu kunzima kaNkulunkulu omkhulu wasebuhleni ngoba inhlakanipho yanamhlanje ingaphezulu kaNkulunkulu njengoba ngiguqile nje ngikhuluma bakhona abangenza ukuthi ngithini kodwa uNkulunkulu wasebuhleni ngaso sonke isikhathi uqale WhatsApp bathi asekele lethi WhatsApp akekho wawuyeka mhlawumbe unenhlanhla wawuyeka namanje nje kubhizi ngawo mawuthi yabuza ukuthi okwenza kulungile nje ngoba njengoba kuthi ngifunde kancane kungilungele ngoba mina ngazi ukuthi mawumdinga umuntu ufanele uthenge airtime ufake airtime bese ukhuluma naloyo muntu usho ukuthi umdingela ukwenzani noma ngabe kunomuntu ofuna umsebenzi kuyena ukhuluma ngefoni angipha umsebenzi nomzali noma umlungu othize ngicela umsebenzi ngabe kutholakala ukuthi mina noma abantu bezosho phela siyakhuluma leqhaza esingafundile kodwa uNkulunkulu omkhulu wasebuhleni ake silalele izwi lakhe senze njengoba Nazaretha nawe wena ohlakaniphe kakhulu njengoba kade ekhuluma uNkulunkulu lapha entabazwe ekhuluma ngalezi zinto ngithe nje mangibheka ngase ngibona la sebephinde bakwenza lokho laba abahlakaniphile phela ngibonile inkosi nami lapha efonini ikhona ekugcineni into ezokwenzeka abantu abazuye esontweni bazohlalela uThixo ukuthi cha noma ngingayanga emhlanganweni inkonzo yonke ngizoyizwa la kule nto ibandla kaNkulunkulu bese kodwa uNkulunkulu wasebuhleni la ngomthando ekhona unyazo lezulu uthi ningakwenza konke uthi kodwa ngeke ningehlule ngoba mina ngushembe oqala amen sengathi impela ushembe angaba ushembe oqala asehlula azehlulile izinhliziyo zethu ngoba uthi inkingi lapha emadodeni namhla uNkulunkulu ephuma entabazwe ehamba eshumayela ivangeli uthi khona amadoda akahambanga noma amahamba namadoda athi uthi mawufika uthi lokhu akusukwenziwa bese bethi bona sithi siyakwenza kuthiwa la madoda senengane zawo ngempela nami ngiyabona ukuthi sikhona ingane zawo lapha phakathi kwethu ngoba phela la madoda siwazi kodwa njengoba sileyo nzalo yalawo madoda umsebenzi yokuphikisa uNkulunkulu isaqhubeka uNkulunkulu wasebuhleni maNazaretha akahlonishwe yitho kwedlula bonke abantu ngoba uNkulunkulu okhuluma into yenzeke mangabe simphikisa kusho ukuthi sithi uNkulunkulu ozozwakala kuthina akhulumizwe bese liyazwakala uzovelaphi ngiyabonga nami bantwana benkosi ngicela ukweshela ngezazi inkosi bosisenizwe amen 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 Nazaretha ngibingelele abaqotshwa ngibingelele intaba epheza ngibingelele ibandla likaMezwezi nomhlaba bangcwele ngiyazi ukuthi abaningi abantu bamangele uthi umkhokheli bengekho entabazo
usuma uzothini Nkosi? Usumela ukuthini? Cha Mshumayeli, angithi ntambama ngeli-14 baba. Angazi baba ufuna ungihlale. Khona into esivele yangithinta enhlizweni ejuleni kwenhliziyo yami, ngavela ngagxuma ngaphezulu ngathi ushembe uNkulunkulu. Njobe isho nje eklasuthi bangcwele, umntu akabona ushembe ukuthi uNkulunkulu, hayi kahambe olala bafowethu. Mshumayeli kunye babekusukumelayo. Suma ukubabasa, ubabaza ushembe uNkulunkulu. Futhi phakathi kwaleli thempeli lasesandla lezo ushembe khona. Wamshuma ngengithule bafuna ngisho lokho. Bese kudedela abantwana bakaNkulunkulu kade beNkulunkulu besithela indaba kaNkulunkulu noma sibuhlungu. Wamshumayeli uma uvuka ekuseni ifonelwe inkosikazi. Ithi inkosikazi ngikhokheli. Ngikhona namhlanje ethempeleni. Njengoba wathi angihambe ngolinda. Sengilinde kwaze wafika la kufanele khona namhla ngicela ubuya ngisethempeleni. Ithi buya kanyana. Baba Mshumayeli azange uqoqele baba. Kwaze isimanga ushebo waqopha umlando. Lezithi ingane zethu khona idatha. Kodwa ushebo uyilethile la kithi idatha. Baba Mshumayeli ngeliyela ngakwenze isimanga. Ngo-2023 Baba Mshumayeli. Noma sengikhohliwe inyanga. Tasu-14 lapho eholweni Baba Mshumayeli. Zathi masejulukile imanzi. Sisemgidini. Sidumisa uNkulunkulu. Kuleli langa lekusabosha wasingomama sohlangana sikule ndawo. Zathi masesiphakathi nomgidi. Yesiyaphuma inkosikazi. Ngiyibona beyiqhubeka behlanayo. Sebeyabuya bangitshela ukuthi hayi masipala bane umkhokhe ndobe ethwele nje akusekuhle kahle. Ngithi mina hawukwenze njani bese ngiyehla nyakude. Ngibona ikhaya nami kuyabheda. Ngithi bizana umyeni wakhe ambize. Mayifika ngithi akuthi usedokotela. Mayifika la dokotela aphelile. Wathi ephuma dokotela wathi amakhosana esiguqeni sibulela unyazi. Ukuthi inkosana phela ngeke ibuphuma kwesibusiso iphakathi komhlangano okukhulu kangaka 14. Ngathi ngeke sibulela unyazi. Ngathi hamba baba wena thina sibulela unyazi la. Kodwa usuka ngaphambili unyazi. Hayi bantwana babethu ngeke ngithule khona ngakuthulela. Ithi incwadi yami engiyifundayo la ekhaya uma ngisuke nami uNkulunkulu engakini. Ithi ngiqinisile izokhuluma esikwasiyo enasathila nangesami. Yabona ke khuluma uMshumayeli khuluma umuntu ophakathi kwethu namhlanje lakithi. Yabuya inkosikazi eseni. Masibamba kunjani bathi hayi bathi udokotela kukhulu utho. Baza banika naziwohlo zamaphilisi bathi hayi angishayeli iphela kuphume. Watholakala ukuthi ngathi ngeke bese 14 nje. Ngathi bese 14. Yathi inkosikazi enoNkulunkulu engafani nami. Yathi mshukhokhe naka ngofasedasbini yathatha afaka etoilet. Ngathi ngalo ndoze njani yathi sako omunye futhi ogcwalisa. Wafika wathi nalakho lutho nakamanye amaphilisi ishalela futhi. Kodwa yasekhuphula lenkosikazi ukuthi wathi thina silebhedlela esikhulu. Yasiyagibela athatha imini ashona ehleni yathi ifika yathola uNkulunkulu wethu ehleni. Yesifika goqa umyeni wakhe naye wathi baba beku14 kwenze u1 no2 wathi udokotela kakhulu wathi unyaze ayikho lonto umntwana khona. Yayisindo baba ngwaye wathi umntwana khona wathi yabona lo mntwana khona lapha kuwe wathi waphuza iphilisi ungalidli iphilisi kalutho wathi uzohlufa sina namanzi. Wathi yena kunami udokotela wala ekhaya ehleni waseya bangisho lo dokotela ngibani usuku bangishumayeli. Wasefika semfaka ebhedeni semcula wathi ngalikhona. Nomunye usishilo nje bangcwele. Nifuna sithini? Nifuna sikhulule ngani bangcwele? Yabuya inkosikazi azohlala. Yathi umkhokheli uthi umnyazi ahlale phansi. Ngilinde. Ngikakhona. Ngizothola. Ase ngiyacabanga ngathi
manje nami ngangathi ngithwele zona ngaye udokotela futhi ukuthi hey ingane oyikhulele nkosikazi inkulu ngendlela esimanga ngabe ingane ebuhlungapi ingane lenkulu hayi mantoka nimakhelwane wathi hayi kodwa isikhathi adumo standveni kuthiwa khona le ngasikuthiwa ngapha kwayiwakho leqhanqele wayesethi umakhelwane hayi kusho ukuthi phela manxa uzozala ustandveni akhala bashoni la ngoba manje ustandveni usigcwalesile akhala bashoni kodwa kubese ngithi kule nkosikazi ngathi masibamba ukuze ulinde kahle njengoba unyasishiye ungasithempeleni hayi bhekeni ethempeleni sabathe khona ngoba ngiyazi bakhona ngomyayona baba uzothi esalindile namanje akakateti ashithi uzala enamasiko okanye uzathi ushamila amanje akakhuluki into umuntu alindile ngaleso sikhathi manje ukhuluma nje eqa kwakhe ngathi nkosikazi funa ithempeli sabathe ithempeli ungene endleleni ungasezi ethempelini ngoba khona bazokhuluma okuzokuthinta enhliziyweni kanti wona ngithi yahamba nkosikazi fika ngene ethempelini noma yini yahlala phansi lokyazi yasabatha yayike iphume eThekwini udokotela wonyazi inaduva selina inamanzi inaduva selina waphela u-2023 waqala u-2024 yeso manazali yeso kwamshubayeli Shumakabeli yayishinda bekuranga kusheba ezephatha ngale TV kuba umntwana ufa kwami nabajuthi ake ngithathe nale ngane ibekela abantu bekhuluma nje phathekayo maduza sondela ngane yami osakini osanayo ukhona abantu osawashi waphela u-2024 mshubayeli waphela khona ihlezi ngalokuthi ngiyasilosolo uyasi osanayo wamshubayeli wathi ngelinye ilanga ngathi ngiyalala ebusuku uzofika yini kwesini ngeke kulwesini afuthi uMaduze sehlele laphana kulwesini aka uMaduze ngitheka neyami ungezi ngathi ngiyaphupha ngithema ufika kulwesini esele ngathi qhubeka nenkosi ngathi uyofuna uMaduze namhlanje ngathi mhlawumphasi ngathi ngoba bangiqeda uphapha ingane bayibona abantu utakhuluma ngetshe ekhuluma ngomuntu bamshumani ngathi bafika kulwesini ngaphandaza uthando wavuka nathi aqhubekani makhosikazi sawufuna ivukashela ngaphuma ngishona khona ngathi ngifuna ukuza ngedwa ngoba khona izothatha uphelekezela ethi nafuna ubona ukuthi kunjani lo muntu angamithi iminyaka emibili ozayena lo khabayo ngifuna ngedwa aphuma ngiqomla ngedwa ngafika lapha ngakokoda ngathi uzofuna umyeni wakhe phela njengomuntu engasitha akwazi ukwehla nje empedeni manje abona uMaduze efuleni yana ha Maduze ngathi akwazi ukuhamba mntanami wathi ngihamba umkhokheli ngathi kunjani wathi ngathi khumula ngathi ikhona nje wathi ngiyazi ekhona ngathi yabona lo usimangaliso hey ngathi usimangalisa kathathu ukufana nomthoka zathi kodwa usimangalisa ngaphuma ngahamba sahla uthe manje nje 2025 wathi uMaduze sekusengisukwini ngifuna ngibuyele kwabo ubaba mbuye kuye wathi enyanga ngelanga ethile benimthola ukuthwana usho uyasilosulu banywe hawu bantwana bakwethu udadule phe kwehlahla wathi ngelanga ethile zokulaza uthola umntwana lo ophile ngamasi ofasela phela uthi yapakisha seyifile idate kababa wathi yapakisha uMaduze yathi ngane mina yaphuma manje wabathi ababheka waphuma kithi washona la fresh up asizwe 2 years 3 months shubayeli lengane 2 years 3 months lengane wabuya ubaba wakhona wayibona ingane ngafona ngathi Maduze unika ubaba wakho abangasi noma yakwazi ubaba phone ngathi khumana ingane ngempela wathi uqokola isizwe ngathi ngasuqabakana wathi mama masiveni ingane singayethika
sibuye sothatha kuye manje khuma qaba kanjani wathi ngoba beselinde nje yakhona ophuma ukhuma bathatha imbuzi wahamba obuye igama lensizwa wafusha bombuka nje wamasathe bombuka nje obuyela msikhumana waphuma balino ngene kuJuly ehleni wabuya ukukhuma wathola nje uyazi bombuka kuba lethakusasa namankokheli khuluma khona ulimi lwasezulwini noma khuluma kahle angisasi into ngone ngale ezulwini ngoba wasakuphendula uyangazi wangena enoshika kangaki ubaba wasephuma baba nani bahla njengoba ethe ubaba sibuye umntwana esekhona siwathi baba sobuya sizomukela igama wathi unqoba uthi uyazibezela wathi nonsizwa unqobani bangwele ngishishumane bangayithula le ndaba ngoba ngiyazi into engifuna emhlabeni ngoba umsebenzi onyazi lonke lolu 2 years 3 months ngalise siswini nani namhlanje sikhona wanyazi nje azange iphilisi azange ijove azange ibiza amanzi lofaseni owazwathethe unina buye ekhaya kade ngokwethula igama ekhaya eNatal hayi la ngithi ubuyile yafonela umshuma khokheli sengibuyile manje wathi ucela usisontweni ngathi wasa hayi noma ngaba yona yami inkosi kodwa samandlela ukuthi impuntshe babase ishuma lokubabaza bangwela ushaka uNkulunkulu bafowethu hayi lokho kusibetha kubabaza mfowethu yilokho kubabaza bafowethu la sisezulwini ngempela abonke uNkulunkulu akhuluma ngenzeki mina ngakho bonke roze roshela azenzeke imali uthangeni besi 14 uthangeni qhamuka umakade kuyale Natal uthe chithekele kathi uthe mayingena lapho 14 qhamuka unyazisile ebusuku inkosi ayivala ngo12 bekusithi kulala bese yaqhamuka uyangiyazi uyangifaka ukukhuluma nje uyangizwa abakhuluma bese chithekele kathi wathi ufuna 14 esanda neswa fika sawushasa sovala ngo12 salala wayiphatha kahle ingilosi yakhe egadini wayiphatha kahle ingilosi egadini iyavuka into bona ngo12 kanti amadoda yakudade wabo lapha ethethelelweni dadewethu hayibo angiyeke lapha lana uyazi ukugena nomkhokheli uyazi uphethe ingane ethatheni umkhokheli lathi umkhokheli lethekimi nase ngizemukele nangimuhle nje namhlanje yini esifunayo yini osisemsini kunevesi elihlatshelelwe uNkulunkulu entabazwe u96 Kiyetuga ebusweni bakho
sikhuluma sibe nenhlanhla abakhonza abahle abasezulwini saba benyiweyo sabakhethwayo ukuthi siyofika entabazwe. Ekungeneni kwethu entabazwe engikubone kakhulu uNkulunkulu wethu wamaNazaretha muhle. Amen. Kukhona ivesi la ku84 elithi mbala muni lo muhle kangaka. Subonile lo mbala amaNazaretha amahle izulu. uNkulunkulu ukhulume ngenkosi yesibili. Uthe uNkulunkulu wathi kwafika umlungu ekuphakameni. Mayifika umlungu ekuphakameni uthi Shembe uyajabula yini abantu mabe baningi kangaka? Njoba bebaningi nje bekulandelwa uyajabulela yini lonto? Wathi uNkulunkulu mayikhuluma wathi cha, akungithokozisi ukulandela abantu abangaka, ngoba ngazi noma sizahoya yini ezulwini nabo labantu bebaningi kangaka. Yathi inkosi nayo maNazaretha ngalibona ithempeli ligcwele, kodwa ngazi noma sizawufika yini la kufanele sifike khona. Angazi bese ngenze njani maNazaretha sibe nenhlanhla ukuzwa izwi likaShembe. Uma uShembe ekhuluma sibe nezindlebe ezivulekile zokuzwa izwi lakhe. Sithi masilizo silithathe silutshale emzini wobaba bethu bese siyavuka imizwa yobaba bethu ngezwi likaShembe liphilisayo. Amen. Ngoba lona liyadala, lona linesibusiso, liphethe yonke into. Uthi umfundisi ekseni kwaba khona insizwa yathi eganeni kwayo kwaseqhamuka ubaba omncane wayo waseyithathela umakoti. Uthi mayithathela umakoti kwahamba isikhathi bedlule emhlabeni. Uthi mabe sebedlulile emhlabeni yasiyafika lensizwe ithathela umakoti. Kwasekhonjiswa ubaba omncane wayo ukuthi uyamthethelela yini na? Uyamthethelela yini ubaba omncane wayo? Kodwa lensizwa kwaba likhulu kakhulu ukuvume uthi ngiyamthethelela maNazaretha njengoba sila sizolungisa inhliziyo zethu. Sizoqala ipheje elisha, usho njalo umfundisi wathi sizoqala ipheje elisha, sizoqala ukuhamba okusha kwasezulwini ukuthi bonke abakonayo uvuma bese uyakudlulisa bese sikhonza uNkulunkulu sizwe izwi lakhe. Amen. Cela ukuma khona la inkosi ayibuseni ngizwile. Amen.
sizwa novalo kakhulu. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu unyazivezele nakini angiphe amazwi azophilisa abantwana bakhe. Nazaretha ngihlabelela lokuhlabelela ngoba la besikhona behlangele yonke imihlobo yabantu. uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu wazo zonke izizwe. Akakhethi bala lamuntu. Uyasithanda uJehova Nazaretha. Usithande kakhulu ngoba noma sesilaphaya ubuzwa lo ekhuluma kwakubo nomunye ekhuluma kwakubo. Okusho khona ukuthi uNkulunkulu akakhethi bala lamuntu. Uyasithanda ngokuphelele. Asifundeni lokho uNkulunkulu asifundisa khona ukuthi asithandane. Ngoba uNkulunkulu uyabona Nazaretha ukuthi siyehluleka ngempela. Njalo ukhuluma ngothando. Yonke inhlangano yakhe uNkulunkulu uyakhuluma ngothando. Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu akasifundise ngoba nami ngomunye othathile isifundo. Waphakamise isandla uma umfundise ethi asiphakamise isandla. Nami ngasithatha isifungo ngathi nami ngiyacela ukuthi namhlanje ngibe isidalwa esisha. Ngizalwe kabusha phakathi komuzi oyingcwele waseNtabazo. La kwasuka zonke lezi zinto ezinje namhlanje. Ubabazile uNkulunkulu wabonga nomsebenzi owenziwa abantwana bakhe okwakhalela zona. Wabakhiphela isibusiso Nazaretha. Ngathi uNkulunkulu engasikhumbula nathi sisebenze emzini yakhe. Konke uNkulunkulu athi sikwenze futhi siyimisela. Uthe umuntu olapha Nazaretha uyambusisa. Nongafikanga Nazaretha ngoba abanye bebekhona ngeenhliziyo. Omunye behlele ekhaya ngoba kuyisimo esimhlalisile. Angazi ukuyihlalele ngoba ethanda. Kodwa Nazaretha engifundile lapha uNkulunkulu ukuthi uyasithanda Nazaretha. Ngoba uthi namanje ngithi abaningi abezayo nibancane kakhulu nina. Usifundisa ukuthi asilunge ukuze laba bezayo besithole silungile. Ngoba uthi uma singalungi thina laba bezayo uzobaphosa ngaphambi kwethu Nazaretha. Ngathi uNkulunkulu angasikhumbula Nazaretha. Ukhulume kakhulu uJehova esilungisa Nazaretha. Wakhuluma waze wavula incwadi ngiyacabanga ukuthi amaHubo 1 ku4 kuya ku5. Nazaretha ngeke ngisadlule encwadini ngiyacabanga ukuthi isikhathi esihambe kakhulu. Kodwa kuJehova uthi kukhona indoda yakwasithole yafika kuye ezokhuluma ezibika ngendaba zokuthi akathola abantwana. Kodwa wasesethi kuye inkomo yakhe ibilapha izokumangalela. Wamangala lo muntu wasemhlabeni ukuthi inkomo ingakhuluma kanjani noJehova. Okusho ukuthi unyazi lezulu uNkulunkulu ngempela. Uma izilwane zikwazi ukukhuluma noNkulunkulu ephendule ekhulume nazo yena. Okusho ukuthi kuphelele Nazaretha. Ngathi nathi singafunda ukuthi uNkulunkulu lokho akushilo phambi kwethu ebusweni bethu futhi sisemzini wakhe oyingcwele. Ngathi ngazama ukwenza kahle Nazaretha. Ukhulumile uJehova esiyala Nazaretha ukuthi njengoba silapha nje noma ubuphakathi kwethu ugqokile futhi njengathi. Uthi uma usebenza usebenze kakhulu. Uma wona kakhulu. Uthi ngelinye ilanga uNkulunkulu ilanga lathi umuntu uyadawa ngisho esenkonzweni. Uthi uzocabanga ukuthi umuntu odakiwe yilo ozophuza ngomlomo. Kodwa khona la isono siyadawa. Umuntu osedakwe isono umbona ngokuthi elwe nemithetho kaNkulunkulu. Uma uNkulunkulu ethenza ukuthi ethi hawu uyambona konyazi hayi ngisabona. Usuke vele sethumile esandleni sikaNkulunkulu. Siyacela ukuthi uNkulunkulu njengoba silapha asikhumbule Nazaretha. Uthi umfundisi singakhohlwa ukuthi singene kanjani. Size kubani sizokwenzani. Uma sesilapha singakhohlwa lokho Nazaretha. Ukuthi sikhonjiwe imindeni yethu ehluphekile la ilele khona. Uma sesilapha asizame ngempela ukuthi sisebenze senze okuyikho singenze okwethu. Singabangi izinto ezikude nathi. Izikhundla zinabanikazi bazo. Sizingane asenze okufanele phambi kukaNkulunkulu. Ngicela ukwehlela ngezansi Inkosi busiseni kuzwelana. Ngiyakho ngoba esiswini sikanina ubephila ngomoya kaShembe. Uzokhula ayingxenye yabaShembe angayona ingxenye yabaKhumalo. Cela bathatha inkomo nembuzi bethi Nkosi umntwana usiphile behlele esiswini kunini iminyaka 2 nezinyanga ezintathu. Sicela usiphe ube wesibongo sakwaKhumalo ungabi owasezulwini khona umntwana ngezubahlupa khona futhi naye ngezukuhlupheka khona futhi naye ngezuba nazizitha. Amen.
Sicela ukubonga inkonzo yonke nesihlabelelo sika 227 umshumayeli ongili basihlabelelise umshumayeli makubana sibusele inkonzo amini Nkosi usuguqa ngoyibandla 227 Nkosi Baba, ngiyakuthanda